yini peak hour? Oh, ngalesikhathi sebusy traffic. Yeah. Uthola abantu babuye emsebenzini, traffic, imoto erobotsini. Yeah. Ziningi. Yabo ngalesikhathi ziningi imoto erobotsini. Sizoya kule moto le esazi ukuthi vele iphakathi nendawo ngeke ikwazi ukuhlehla, ngeke ikwazi ukushayisa imoto. Yabo. Special ngebhomu. Ibhomu abantu abayazi. Ibhomu iplug le moto. Yeah. Plug emoto ufike uyihlephule ibama glass. Bayigaya abantu. Yeah, uyayihlephula ibama glass mase uyibopha ngentambo. Yeah. Mase usuyibopha ngoplastic. Yeah. Mase usubopha elastic. Yeah. Yabo elastic le. Ngiyayibona. Uyidonse ngayo elastic ukuthi faqa. Ayikhali ngisho kakhulu iwindi liyacrack. Livele nje hohlo. Lonke bhuti. Nifunda lapho leyo nto leyo. Ngithanda ngiyazi le nto. Ngathuka kabe ukuthi ispirits. Yabo ispirits. Yeah. Singozi ispirit. Ispirit lesi nje spirit lesi. Isona nje lesabashaba ngaso le play lo la ku constraint. Kanjani? Yabo ispirit like spray. Yeah. Bangazi bayifaka le nto like ku spray baso befaka ispirit. Yeah. Yabo la ma perfume lawo emoto. Yeah. Uba ithatha bayifake lapho ku spirit. Mase so uthele nje la uzofuna liklephuke khona ukhale. Hayibo. Yabo mase uthatha gas lights. Yeah. I lights mase so uyashisa. Yabo uma ubushisa ngelights. Yeah. Kuzovutha le side leli lo. Oh la ufuthe khona. Futhi ukuvutha kwalo hayi ukuthi uzovutha ilangabe. Uzovutha nje obusuku ushaya iplug ngemibhomu. Mawuyishaya ngeplug. Mase ukuhlo mase siyawo. Yabo. Mase kuyangena hayi le yawo. Oso science lapho. Yabo mase siyawo mase siyathatha kanjalo. So manje manje kune peak hour nomngane wakho kwenzakalani? Manje bakuyi peak hour umfowethu sihleli la sihleli la eMaskandi siyabhema. Ya noma ungabiza uthi nihlelephi ngoba kuneyingxoxo ezikhona manje ukukhala ukuthi ngathi siyaphazamisana manje. Manje kona manje umkhono omunye omele ehlonipha abanye. Gcine singakwazi ukuthi yeah. Shithi njengoba sibhema uthi asambe eTurban Girls ngithi ayi ngeke mfowethu asike sime kancane iround ngibuya ku ngingakuyixoxa yejele. Sike sime kancane mfowethu uke Turban Girls. Yeah. Igazi lami liyangishiya sasakithi. Ngathi wena uyiskawoti yabo. Futhi ngigcina ngisala ngase Greyville lapha ngisala kubafowethu. Khona abafowethu ababehlele ngibazile nabo babebhema. Ngidlalele kwakube ngani nami vele ngisendleleni yabo. Bangishiye benoScarface bathi uzoyibona uzobhemani. Kanti igazi liyangitshela ukuthi ngeke abuyo yedwa yabo. Yabo. Wathi nje kuphela isikhashana ngasizwa isibhama ngitshelanga futhi ukuthi sisho kubona. Kodwa sisho la abaye ngakhona. Yabo. Wangabonakala uScarface mhlawumbe 3 days. Yabo. Kwatholakala sekutholakala ngomunye umfana eSobensen ocela imali erobotsini ngalapho wayibona life yenzeka lo. Ngasho ukuthi hayi uphindana ududuliwe kanje. Shuthi manje umina okumele ayobika kubo kwalomfowethu. Ngoba phela umina okwaziyo kubo. Yeah. Behlala la kaMasho akhe umdala. Shuthi ngabika ngasho ukuthi umfowethu ushone aroundeni behamba noScarface kanje. Bengikhona nami kodwa ngabakhoza baqhubeka abaya. Cha, noma ngabe obakhuzile lelo la ngoba nawe into anokuyenza nabo angithi. Yeah, kodwa kusho ukuthi igazi langishiya. Waba nenhlahla lelo la ukuthi wawungekho. Ngangikhona. Sengisho khona ukuthi ungangisondelanga ngiyokanga ngavele ngasala bhuti yabo. Shuthi mangisala wena bhuti omdala uyana mfowethu ade ngiphila naye ke loyana akekho umunye yabo. Yeah. Sinjoba ade ngiphila naye ke kushuthi wagcina ngcwatshwa akancwatshanga kahulumeni angiyanga futhi emgqobeni wakhe. Yini ke? Futhi angazi nanothi angizoqala awazi kubo. Ngiyakwazi ngiyayijaja ngingcolile. Ngingcolile futhi ngiyobe ngisi ngiyagibela ngingcolile. Yabo ngiyafika umngane wakho ongcolile. Akekho futhi yabona ungize kubani ngoba ushonile nalomuntu yabo. Ngangifisa wona manje ukumbheka. Okusho ukuthi wona futhi ngibe umuntu ohamba yedwa ngaleso sikhathi. Yeah. Angihamba ngedwa. Akuzameke. Yabo nje bangazameke. Yeah. Inkinga. Yabo la ku prod ngase stairs. Yeah.
Shuthi mfowethu ngivele ngithole lento le egreen ngivele ngibuka gadi. Yeah. Kodwa ungenayo ipermit. Manje ngibuka gadi mfowethu. Shuthi njengoba ngigagada uqhamuke mfowethu ama-house awu-3 aclean mfowethu asuke lokishini angisabo. Yeah. Athi sinawane le moto lena kahle kahle sesiyiphekisile yabo. Sifuna ukuthatha la isikhwama yabo. Se-laptop. Umnini wemoto show ubonile umina mfowethu yabo. Kwakuyi-house nge-grand mfowethu. Yabo futhi yathi ngizokubona mangibuya ngoba yashiya u5 wathi u5 wemithi ithikithi. Yeah. Ngokungakhulu ngokunganaki futhi nami abantu abafethu uthe ephuma yabo ngalesikhathi uvula sibhoda yami isicapha. Yeah. Yabona umuntu uzoqhamuka engasuwela umgwaqo uzovula lesangaphambili asivule kancane asize. Yabona masukhiya uzokhiya kanti asikhiyekanga lesi singale yabo uhamba usasobheka ke boy yabo khona nezinye izinto ezilazama ama document cela nje ungibhekele ngathi igazi lalimtshela ngithi ngiyakuzwa bhuti omdala yabo bafike la bafike bathi sinawana uloku ugadele o2 rand la bebuya lo muntu uzokupha u2 rand yabo. Yeah. Kahle kahle yabo la khona i-laptop la yabo angazi ke lesa sinye isikhwama esikhulu sinani ngoba kwakhona lesikhwama lesi esinavy senike esikhulu. Yeah. Mase kuba isikhwama se-laptop esinama document akhe. Ngokwenza leyo nto futhi ngivele ngingasaya kulo ntuzana. Ngambe ngiyopanda le workshop. Bakunika malini bona? Mabeboya. Bona lamajita akunika malini? Anginika 100 rand athi angihamba. Wavela wabona uthoni bonus le. Ngabe ngathi ngiyobhema bhuda hayi. Ngathi ngiyobhema ngiyawuthatha ngihamba. Nganyamalala ke la sokuphelile u100 futhi waphela lengakapheli nosuku. Ish. Ngizopanta. Ngahamba ngaya kulezana. Usuzonele manje. Yabo ngizonele futhi ngizonele ngoba futhi nakhona ngiyaziwa laphana. Noma ngathiwa ngiyabonakala bakhona abangamfonela kuthiwa hayi usefikile nangu. Yabo. Engihambe futhi ngiyele workshop ngifike ngizame khona kugada. Ngizama nakhona ngiyaqalaza ngiyasaba yabo. Kanti igazi liyakhuluma bhuda. Shuthi laphana kwakhishwa umkomelo. Wafika wakhipha umkomelo. Yabo washo ukuthi usuhamba nje une prize. Bhuda. Cabanga ngiyayithola nanokuthi wenza leyo nto bani. Now 500 ozosho ukuthi ukephi. Siyamazi lo muntu esimfunayo. Yabo singambona. Hayi. Khona lo mfana wathi usabelo bhuti mawumdala la mhlawumbe uyamazi usabelo nje ubona mfana omude naye becela imali yabo. Khona ko-workshop. Ko-workshop omnyama. Hayi ngeke engimaziyo Mhloshana. Onekhandela uround. Hayi Mhloshana lo ngimaziyo. Usabelo ke kuthi usabelo. Bula hayi mhlawumbe uyabaphambanisa. Bangani bawu2. Bangosabelo. Khona nje lona owakamashe lo munye. Mhloshana. Ompofu nje. Hayi lo kwakumngani wakhe. Yeah. Shuthi bhuti avela ukhipha umkomelo. Ukhipha umkomelo futhi hayi ukuthi akaveli wavela bhuti. Yeah. Wavela. Wathi uyena lo bomalume. Maxaka nami uyena lo bomalume angimbone futhi lo. Lo malume uyena kumele lo malume uyena. Bashaye futhi isuti bahamba ngenye impahla inavala photos. Yabo. Hayi boba ngixafuna urazo. Mangithi athi into zami ama document ami. Ufuna lo ngibulalana nawe yabo. Razo angibonanga lutho angazi. Yabo nje ngaqala ngathi ukuyidonsisa. Wathi uyabona besokusiza. Yabona makuthi ushilo ukuthi ama document akephi. Sihamba siwalanda nawe sikudedela. Vele bashaya imoto bahamba nami. Bhuda nje ubihamba imoto ngijula ithulgisi angazi nanokuthi ayiyaphi. Kodwa ngathi mase ngithi ngiyathola bhuti ngiseStenga. Shuthi masifika lapha eStenga mfethu angazi yini ayoyithatha noma isibhamu shuthi sayisiphethe sasikemthethweni. Sasikemthethweni ahambe ayatshela uma wakhe shuthi sengiboshiwe la sengiyavuza ade ngishawa ngebharrel. Cathi uyabona khona into ngibona ingozi la. Hayi ingozi lapha. Naye nje. Sengimanzi nje iskipha sesibovu igazi.
Hey. Masifika lapho kuma wakhe. Asima nangu umfana lo wasasiza into zami kanje. Athe umfana kodwa yini umncane kanjena yabo. Ngithi ma ngeke ngihamba manga. Azithathwanga imina kunabantu abafikayo lapha bafike basikhombe basixoxe. Manje bali babulala yabo lonto. Kube ngase intombi endala iyezwe. Yabo ibakhuze ithi hayi ningayenzi lonto mntanami. Wayimombiza ngoyibonele. Ningayenzi lonto mntanami ibonele. Hey, umfethu sengezwa story. Shaya imoto wayishiya kanjalo intombi endala. Shuthi wayesayithathele into ayifunayo. Shaya imoto buda yangena kwenye indawo passage elinomoba. Yangena khaxa emobeni. Yangena khaxa. Asimasiphika nje futhi ngahlika ngenye into. Ngiyewa phansi, ngiyodakazela phansi. Wathi wamsuni kanyoko goqa uthandaza. Hey mfethu agoqa. Esibambe kanje isibhamu lorazo. Yabo. Esibambe kanje manje uyaqhaqhazela useyakhala. Yabo manje. Yazi ngave ngacimela kwavela wakhathala. Masifana wami into zami soyithola. Ngasipoti cela unginike ithuba ngizozama ukubona labafowethu. Ngangizokwazi futhi ukuthi ngibabheke ngempela. Ngangizokwazi ukuthi ngibabheke ngempela. Yabo. Ngoba mfethu umfowethu wagcina mfethu asimiyeke. Hey yabona laba ahamba nabo abazosebenza basifuna istory bafuna ngifile. Hey ngoba ukushawa angisakuzwa sengishawe kakhulu. Hey sengishawe kakhulu. Manje into inkinga bhuti ngingayikhomba lento. Manje angibazi ngizobathola. Angibazi futhi abakephi. Abayibhemi lento babhema itashi. Hey abayibhemi ungabe ngezwe soba bhemi ungabe ngizothi asihambeni sobabheka phansi kwebridge. Hey manje babhema lento itashi. Yabo. Kodwa Nkosi yami into engizoyithinde. Wathi laso bathola Nkosi yami ngoba isibhacu siyadakana. Uyazi ungaze ukhomba umuntu ongekho ongayena. Ya round imoto ayibhat bathi usimoshela isikhathi sethu. Bheka ngasemarket. Hayibo iyaphi manje ngasemarket. Hayibo noyingena ku freeway. Yabo lo freeway lo mawuqhamuka ngoRasel. Yabo sebebuya nawe Steng. Abakuyo Steng basangithatha kuthiwa sibheke lo. Shuthi manje ngithi mina ngesikwazi ukumthola angibazi. Vela simoshela isikhathi sethu ayi ku Steng. Yabona manje sebengithandazisa sebeqale ngisho kubo. Intombi endala yakhala inyembezi yathi hayi ngane. Futhi yamazi umfana yanquma. Yamazi. Kodwa bhuti lapho wavela watheneka amandla. Lapho ugcwabe bavela bamthena amandla. Mawukuthi bona bamvemba. Ngoba wayethi wayengishaya straight bhuti. Kodwa eqhaqhazela wajuluka wakhala. Yabo lonto wakhala. Wavele nje aphela ama-powers. Yabo. Uyazi wenzani bhuti? Wathatha unwele lami lezinzi. Wathatha unwele lami lezinzi. Wathi mfana wami ungifonele kule namba mawuthole into zami. Lento zami ongayitholi ngizobona ngenzani ngawo ngalo nwele. Manje ngikhululekile bhuti. Uthi ngabe walenzani unwele lami. Yeah. Wasathe inwele zami. Shuthi bhuti sekunjalo bangifaka emotweni bangiqaqa. Bangihambisa. Iqiniso banalo ngoba bangishiya khona emakethe. Shuthi la amajeti ayewathathe la kwakuyinkabi mhlambe lezi. Kodwa wavela sekucela ukungishame. Umnikazi walento. Kodwa laba bengixavuna uyabona ukuthi izitora wayishaya ngazo babezongihlaba nje yabo. Kodwa wathi hayi ngithanda lentsha ngiqede ngayo. Kusho umnini wayo. Ngoba uboshwe ubushelwane. Nakho-ke manje sengiboshwa-ke bhuti omdala. Shuthi manje yabo nje bakwenzeka lento uyabamba uthi hayi okwayona ikhagadi story ayikhokhi. Yeah. Ayikhokhi.
ngizobona enye out ekuthiwa awuqinise umakhulu. okay khona umunye umfana ethu uxolana ethu uMagedongo udlala kaMasho Yeah. uhamba nomunye mfethu ekuthiwa Ndokoza bathatha amaringi amaringi emshado igolide amaringi bracelets bayiphatha imali Mhlawumbe iringi imali nje. iringi bhuda iyahlukana khona i375 i9 khona i18 current bhuti Kuthiwa ngikwazi ukuyibona umuntu eyifakile. iyabonakala iyabonakala igolide bhuti iyabonakala iyashiyana kuya ngokuthi amaphisi amangaphi yiphi current mhlawumbe uma ku18 uyawuthola u2000 Yeah. ngo5 piece nje lezwece nje ezincane nequpha lakhona yabo kwenzakalani ke lapho uthi kusho ngishaya amaring nalabafethu kuthi ngelinye ilanga ekseni la kuRussell yabo uRussell maqhamuka la ngakaLewis qhamuka phezulu emathuneni qhamuka omunye usisi inkosi yami inkosi liyangani yaphila cabanga ngoba wathe uhlala la mina ngangazi wasi ngihlala la esithilaphi Shusi lento leyibono yena uxolana athi bafethu wena 18 ingane encane nje simlandela into sesivele mfethu kusetrowini sister masifika nje ngalana mfethu yabona erobotini nayi le camera le la phezulu yayibona le camera na le camera lena mfethu ayisiboni ukuthi senzani ibheke le yabo manje ngoba noNkulunkulu wakhe lo asisi amengala uxolana amengala lontuzana uNtokozo ngime la emva kwakhe yabo shuthi mina ngichokile la emva kwakhe laba abamela ngathi bayawela bonke nami ngathi kodwa ngiyawela kodwa manje usiyatshela abantu bekhona siwalalela ke sisi asifune phone yakho asifune imali yakho akekho ongasazi la eThekwini sisebenza ngalo igolide xa siphumula le ring oyiqhubile singazi kuproposele athi umyeni wami yabona ngibe ngimbambatha la emva kwami ngithi wesisilalela sibaningi kakhulu uma ufuna ukubaleka ungabaleka khipha lapha esitolo nqoma yabo xa kumlela le ring asifuni imali yakho sifuni phone yabo ikhipha usisi ring kamnandi iwela kumfana kuwe iphisa eyodwa la kumina yaqengqele ngaphansi ngayithatha mangiyithatha senza njani sinyuka ngawo lo mgwaqo lo hamba imoto uRussell uya ngasemathuneni vele siqhamuka la izansi ekhoneni la sinyuka singena la eMakhutha rank yabo eMakhutha rank Adams masingena lapho samba ngala ekuvranda amatex kanti sesiyenza lento mfethu kanti backup usistera nawo mfethu amabhunu mfethu ahamba yini bani le square bani yabo kola nje kwimoto encane abasebenzeli la owayibhala ngazo provision bana ngazi yabo buda yabona sagcina samba ekwaba khona into ethi wendoda awunike lo mfethu waphetha wapha ndoda beswafa emlomeni wezithatha lefa emlomeni ngayikhipha ngamnika manje uba ngikhipha ngimnika nje nabhuda kanti igazi seliyangitshela ukuthi siyaboshwa manje ngaboshwa ngedwa bhuti ngavele ngabona indoda engakanani yebhunu ime kanje yathi freeze iza ngokumina yazi manje laba abasabonakali umina ochazekile ngangigqoka i-shirt elipink yabo manje umina uchazekile yazi mfethu basa step abafethu banyamalala phambi kwami mina ngalaliswa phansi ngalala phansi hawu bahamba abafethu bahamba nering yasisi usisi wo I don't open a case mfana ngicela ring yami ngizothini kumyeni wami usi abafowethu okay sister ngizozama ngicela ubatshele sihambe siyobabheka hayi amabhunu awayeshaya ngestory athi ukwenza isilima lo usefuna ukubaleka la ayikho leyo nto yabuza usisi bungacela ingane mawulambile ukuthi ningaze nenze kanjena yabo nami
nami sisi yabo nje yilabafethu ngase ngizama ukuphika ngabo wasilalela phela ngithe ngiyahlehla ngavinjo wena hey wathi uzongikwazi yabo siwa uphi umbese bewuphethe yabo hey leyo anguphethe umbese abantu abaphethe umbese yilabo abahambe nalezi ngaboshwa mangiboshwa wena bhuti wami ngihlala 8 months kuma waiting trial yabo ngoba ngisayi first offender kwi-robbery ngihlale mfethu 8 months futhi manje mangihlala 8 months umshushisi uthi umseshi usaphenya ngalecala yabo sengihlala isikhathi eside lokuthiwa nje investigation yabo hawu kusaphenya inkantolo yagcina ibona ukuthi hayi even no complain amase siyamfonela asamtholi futhi lento iyamcika ngoba vele kwa ring yakhe ayibuyanga wavela angatheni ngasendani into yami ngeke ibuye yabo bangidedela ngani lesixwayiso ukuthi lihoxile hayi ngoba liphelile liyalenga ngaphuma mangiphuma futhi kanjalo ngiphuma futhi still ngisayihlonga ndlebe ebhuti ngisayihlonga ndlebe khona umfana ke manje ngithe mangiphuma la kulo 8 months wangasekhaya lo ade ngikhula naye la kushadele khona oledi esasibhema lo doti naye elokushini phela ngize ngisuke elokushini wena bhuti wami ngisakutshela ukuthi ngisuka kanjani elokushini elokushini la ngisuka kanjani khona umfowethu wakamntambo ethusi uphuzayo ushibizayo unama-out akhe grand usipanisayo khona umfowethu shuthi nami bhuti ngangiqaleke ngifa bhuti ngasi elokushini bhuti ngangabanjwa ngiphethe ibhodo lesizulu alibo ibhodo lelikhulu lesizulu ngakwazi ukutshontsha kakhulu lelikhulu ungathwala inkunzi mfana ngayithwala bhuti kodwa esekuthiwa ngibuyisele emuva yayinzima umphakathi usugcwele la umphakathi usugcwele yabo nje nalo ngiboshelwe iringi babesho ukuyiketula imoto yamaphoyisa umphakathi siwazibulawe lezinja yakhumbula abafowethu bhuti abathatha amaringi abasekho bonke bhuti bashona bashona bhuti bashona bonke yabona mina into eyangisiza ukuthi mfowethu ngigwetshwe lo 5 years brazo nami ngabe sengashona ngoba lo muntu wayengiprofesela washo ukuthi wena mfana wami usuzuke emzimeni ngempela ungangokuthi wena awusekho la yabo wena mfana wami izitha zakho bezikufuna mfana wami zingakuboni ngenxa yaledlozi lakho elipowerful zibone amaqophelo kuhle uhambe ehlabathini zolwandle mfana wami yabo powerful ade bafa abantu adukanga nabo manje usula emphakathini usutshontsha ibhudo lesizulu lana phela manje ngiqalekile lana ngize nginokufika iminye imoto yamandiya lapha e6 yabo eqala insimbi la kakhumalo lebhodo ngihleze ngilibona la emva kwendlu yabo vuyeliwe ngizolishaya nami ekseni bhuti ngabo 5 kanti abantu la sebeyipanile leli bhodo leli ngisalibambile impela sengihambile distance ukuthi obhujona khona abantu ababe community forum lapha ngasekade ukuthi batshela ubani ngabona sengivalwa zinsizwa nje kuthiwa wensizwa liyaple bhodo bwanda abantu bangidilikela yazo ngebhodo kodwa manje ukungishaya kwabo abanye bangazi ngeke bangishaya njengomuntu abangangazi like ubanjwa umphakathi eThekwini yabo la hayi liyanqamuka ke la yabona ke la eThekwini razi uyashona uphikelela Thixo uyazi kwakwenzakalani ke la ngishawa iforum la eThekwini bhuti omdala ngangilala lapha eworkshop khona isitolo enganginokudlula kusona lapha ku-Victoria samasomali yabo njalo ekseni ngiyangena ngiyantshontsha njalo ekseni ngiyangena ngiyantshontshani icathulo yabo kanti lento njengoba ngiyintshontsha razoya mina neceba ngisantshontsha icathulo manje obhaqa laba bawo-Jesweni ngantshontsha ama-anda namalontuzana ngase ngiphuma nje yasho ti ngezwa ngalo mama uSimali ethi hey
yabona lama security offer ade abakhona webhuti angibulawanga ngenduku kanje ngashawa webhuti wami ngashawa ngathi ngiyaphunyuka ngibona ivene yamaphoyisa yoyingenela kuyona yayihambela baphinde bangibamba nje bangenzani ebhuti wami ngaze ngasizwa omunye umama wathi ngeke phela sizele nkosi yami yenzeni le ngane iveni ngoba ibaleka ubentshontsha kusuka umbulale kanjena ade ntshontshela umuntu okhamba ikutukutu hayi shwele vele wangigovozela kanje akashawa umuntu bese kwaZulu bese govozela abantu besifazane kwabizwa amaphoyisa yathi qhamuka imoto ngayingenela mina emaphoyiseni qala kada yabo hayi lapha futhi namaphoyisa angizwela manje lana ahamba ayakubona ukuthi ugaxele ayangibona kodwa shaya imoto ayahamba lana ke eCaltex rank ayibhuta ayabona usushawe kakhulu kumele ngabe sengafa ngiyaxakeka ukuthi la eCaltex rank la ekuseni ngiyahamba nje ngibona umunye umfana engangamnika imali yami ngamthuma wabaleka shuthi la erank banokumthuma o play o super bet shuthi ngimbone nami ekuseni ngiqalekile ngiqindo imali yami sathe yona le mali ayiphethe bantu uthunywe amarazo la washayela osomatekisi bhuti kusho ukuthi mangibuya nami ngibuya ngiyophanda anginake luso ngagcwala ngensizwa sengithi qafu wathi ngikutshelile kusho yena ngasho ukuthi awulawo lo mshana lona lo mfana akekho wahamba la usehlala ePoint lo mfana hayi bhuti omdala ngibhalama befuna ukwela nami umgwaqo ngihambela ngala nasemathuneni ziwuthule insizwa zingixakile ngiyazama ukubharamba ngiyazama ukuyibamba waqhamuka ithayima la kametro khona lethama lempofu engathi brain lavelama ngemola lemadoda kwenzekani athi le parallel siyasebenza lelikwazi ukuhlutha abantu amafoni la erank intambama uyena lo mfana wavela waqamba manga wathi malume yabona umuntu ohlutha ifoni izolo la erank obaleka bekuyena nangu uyena cabanga ngizoshawa into engayazi umuntu omdala bangishaya ngize ngiyakhonyuliswa ukuthi ubani wabiza abafowethu osmall lamaphoyisa la uProd eyafika esentaza sengikhunyulisiwe shuthi sebengishaya bangikhumulisa nganqono ngoba manje bangibulala ngemvubu bangithela ngamanzi mase sebengishaya sengimanzi ngabona ngabo small imoto iza kanje ngivula amasango ngiyohlangabezana nayo ngoba phela uyabona ukubonakele bavele banqidlike bonke futhi ukuthi ubani ukushayile bavele bonke banqidlike yabona abantu mabekushaya masefika amaphoyisa usukuthatha abandla kuyongena evenini angazi nami futhi yabo once ngayibona nje ngivele ngisuke ngenye into kampela ngiyongena evenini manje lo mfana othi uthatha imali yabo labo bhuti bamatekisi waphetha ngokuthini lo mfana phela lona uyena owangikhatha wathi mina nangu lo mfana lo sasile ntozana nangu sephune sengiphuca futhi nami imali yami kwavele kwakuningi ke manje kwatakelana babakuhlaza orazo kanti vele mina ngithatha imali yami wena engabushili uthonyewe wavele wasuka la kumina ngiqeda kuyisatha cabanga ngayi nanemali enkulu 40 wangakulwisa ngisho ukulwisa wagijima wagijima yabo nami futhi ngazambela yabo ngihamba ngawo nkawoza bangirelaxela futhi ngabanjwa ngesinye isikhathi bangibamba bangifaka enduku manje uthi kwayocheckwa umqondo uboshiwe ngiyangazi ukucheck iziphi lezi zaduzenza ezazenza besolo ukuthi ngabe ekhanda ziyantringa cha phela nje yabo lento le yamacala phela kunama previous ukuthi suke waboshelwa iziphi ezinye izinto okwaboshelwa zona sengengaboshelwa mina phela liyona ilontuzana ukuphathaza imoto ngaboshelwa irobbery
irobari but ngitshelela ngerobari ngaboshwe irobari la kurase yakhumbula kusafunda amandiya nje la eBria Tech Tech bengwavukela amandiya razo yabo ngithandana nenye nje razo ekuthiwa usine wena icherry yakho iyangijuda razo iyangijuda abona manginemali engekho mhlawumbe ngino-100 rand 150 we hey akakhuluma umuntu wakhona uyahlina akakhuluma shuthi manje kumele ngize ngihambe ngiyophanda mina kumele ngize shuthi ngiyinsuku yayo kahle le nje insobonsobo ngithanda insobo wena bhuti omdala yabona ke lapho iyangithuma ngelinye ilanga bhuti omdala isayibo superman soqaqa ngalo 50 rand abamba uphanda njengabanye abafana yabo inginika lento kanti ngeke ngisabuya kampela lento ngenze nami ngo-arrosto nangokungacabangi qabu India labantu India lasho ukuthi le iPhone likeleza ngayo iPad tablet lithi lingayidrawa imali lenginike imali ngithi mina nakanye ufuna ukubaleka ayibona indaba hayi futhi ngifunda futhi nami ukuyiyona elife lithi mapro this 50 rand niweke le phone ngathi hayi yazi bhuti ngase ngiyithatha ngakhumula ijacket ngisathi thiza la kobaba yabona kobaba kona lo razo lo wayethanda ukushaya irodok nje umpofu thanda ukugijima umpofu nje angani umyamazi nemdala lo muntu eThekwini uthanda ukugijima umpofu yabo ngoba ukumbona makugijima nala uba khona besuka le ko Marisburg begijima suke khona la yabo kanti lento uyayibona yazi uyayibona athi ngithi mangifika ngale ku Park Street kushuthi ngibona abafowethu omagedongo bathi baye around ngilisana nami safuna ukuphosa la so amfethu osidalisa sinalutho yabo ngithi hayi ikhinkeni kahle yambona umjida wayefuna ukuzongibamba yedwa ngoba wayehamba nalo lendini washawa weni sesiba u3 wavela wazi i-backup yavela aqhamuka eduze nabo labafana labo bancane bayi-Manchester ngasathi wayibona semthamo right handed kwathiwa ndoda sifuna ifoni sikudedele athi Makhanda bafuna ifoni ngoba bayithatha ifoni Makhanda bangigaxoza Nkosi bayikhanda yavi-David futhi bathi icala aliphekwa ungalipheki icala lokudonsela inkantolo uthola suspended abafuthi kanjani suspended na irobbery ngibophile lecala kumele ngilipheke so yabo lecala kumele ulivume bakufaka ehlathini ngifaka ehlathini ebhuti ngiyalivuma mangilivuma kuthiwa mfana lecala ulivuma nje ngabe mhlawumbe khona okukhombile noma okusabisayo uzwenza lento ngithi hayi isono sami ngiyasibona nanokuthi ngilo ngimoshela inkantolo isikhathi sayo yabo ngoba bangichazela nje ukuthi awuchaza into ezwakalayo ndoda hayi inkantolo yehlisa ibuko engibuke phinde iphequla amaphepha ithi Nhlanhla wena uke waboshwa la uboshelwe iring wena ngo-2015 icala la withdraw basho njalo bathi la withdraw so uphinde uyatholakala futhi akapheli ngisho unyaka 2016 sengiyaboshwa futhi hayi isuke ibaseleke inkantolo isuke ngibukela ngaphansi kwentuzana sukuphahla 3 years oneyinamba senginama previous amangapha amabili manje robbery semabili hayi ngihlale futhi kuthiwa ndoda la engathi impela la kulesigwebo sakho usuyakona u1 year 6 months ukhona ungakusayinela ekhaya ikhona inamba yakho ukhona ungacike ecedladleni ukhona yazi futhi masula ndawo abangukhona umbuzo wami uthi wena uthi mina ufuna ngikusize but wena usuboshwe kaningi awube
akubeke emathubeni ukuthi ungayeka ihonga? Ubani? Wena. Kwenzakalani lapha? Sengikhathele mina. Ihonga? Yeah. Hayi angisayifuni. Uthe ngaphakathi khona? Ngaphakathi ifakwa amaphoyisa. Futhi yabona ngaphakathi. Futhi ngeke awutshela umuntu ongazi ngejele nocabanga ukuthi umuntu mayeboshwa usuke ethola ithuba loku-escape ehungeni. Kwenzakalani lapha ngendaba yokungena kwehunga ngaphakathi? Webhuti yabona lapha ihunga bhuti lapha ingena ngalesikhathi sevisitor. Yeah. Yabona mawugwetshewe ingena kabili iyangena ngevisit. Yeah. Iyangena nangephoyisa. Hey. Iphoyisa nimokolela iphoyisa likhokhela uphoyisa lilethe umthwalo ekseni. Ngalesikhathi sekuzobalwa noma mhlawumbe ngingakabalwa uyazi wena ukuthi uzokoma eposini wedwa. Yeah. Yazi manike ngakho uzoya etoilet emakhona le ndoda edayisayo lapho. Washo konke ayenzayo. Yeah. Awungathi bewafakela ama-airtime nawo amaphoyisa awufike uzofuna airtime afuna imali edrink abafethu bedayisa. Shuthi mfethu la eMedium C. Yeah. Ivisitor angithi uyazi bekuhlalwa kanje. Mina ngiyovizithwa ngangibukwe windini. Ngangahlali nomuntu sibukane kanje ngiziqhuza amehlo. Lalela-ke uyazi ke lapho. Yeah. Ise-B. Hayi wena waiting trial. Yeah. Ugwetshiwe. Idayisa kwabagwetshiwe. Lalela-ke yabona laba abakuma waiting trial. Yeah. Bayilanda la enkantolo. Nakhona iyangena. Ecourt. Sengisho ukuthi nakhona iyangena. Oqoshelwana we waiting trial. Iyangena. Angazi-ke manje singena ngobani. Lephoyisa kusugumbi. Yabona lo baba lokusugumbi lo kade shayela umhopho wola lo wabe iboshwa amaze enkantolo. Yeah. Lo baba lo yana mfethu ubekwazi ukuthi afukhandwe anikwe imali. Umuntu wasemnyango amnike nemithwalo ukuthi nemithwalo iyakubani. Yabona yena mase sefika ugombi la neziboshwa nje. Athi bani? Ndoda engathi uyadingakala wena. Yeah. Yabo lonto nabantu ngebanake ukuthi ayiphoyisa. Kanti uyomnika imithwalo yakhe ubuya mhlawumbe sephethe lo plastic onesinki mhlawumbe nedrink. Yabo adidisa. Kanti ama drugs agcwele iphakethe yabo. Wakhandeka ama drugs awa-up. Hayi lento ukuthi kuthiwa ngene drugs eMedium A kunescan. Okay, umbuzo uthi ngokucabanga kwakho indaba ezidakamizwa singayiqeda kanjani? Mina bhuti indaba ukuthi isidakamizwa mfethu angisasifune bhuti mina yabona ngidinga mina bhuti into ezongilapha bhuti ngigulela ukufa. Yabo mase ngiyiyeka le nto ngivele ngigulela ukufa bhuti wami. Ngivele ngigulele ukufa mfethu. Mayingekho ngiyagula. Ngiyagula werazo yami. Mawucabanga singayiqeda kanjani lento? Razo yami. Usizo mina razo yami bengilicela kuwena la. Cha sengiyakubona kwakho. Sengisho ukuthi ungangathiwa nje sifuna ukuyiqeda njengama South Africans singayiqeda kanjani? Yona lento le. Ayakusalula. Ayakusalula futhi. Ukuthini? Uyayazi lekuthiwa i-tick, i-ice. Yeah. Yazi le nto isibhenywa abantu awungayitshela ukuthi bangayibhema ihunga. Hey. Isibhenywa abantu abanga mfethu yabona i-ice. Ingcono i-cocaine noma ibiza. Hayi kodwa laba be-tick iyahlanyisa. Thoba phajanelwa emqondo. Hayi iyahlanyisa. Ngisathi ngifuna ukutshela imedola. Ngayibisha kancane ngathi hawo. Ngezwe izinto ababengitshela zona kuthiwa we ngathi bafowethu ngiyayeka. And you poison wona bhuti omdala. Unalento uthi oqala mawuyishisa epipe. Kuthiwa le ntuthu awuyibhemi. Ngoba phela ihodwa le nto angisishawa njengesigazi. Yeah. Ishawa njengesigazi thike. Ipipe lakho ushisa umomo uphinde uyiphafuze nje intuthu yabo. Ngoba once while hold yo ayikulala bhuti qhumisisa. So uthayikho indlela esingakwazi ukuthi siqede ngayo lento. Ama drugs. Yeah. Hayi ayikho bhuti mayisakwazi ukungena ngamaphoyisa bhuti akhumbula kuthiwa kubanje umkhumbi wayo lento. Yeah. Akhumbula kuthiwa kubanje umkhumbi wayo lento ngo-2016. Yeah. Wadedelelwa. Waphela ayisivaliwe. Wadedelelwa. Shiya ke lento ihlukene kabili wena bhuti.
khona iheroin dude. Hayi ungawabiza amagama bazoyirestricta lezi ihlama lezi zaka YouTube. Thanje idakamizwa. Mayibiza amagama bayangirestricta na. Manje khona naleyo iphekela yona. Yabo le ama capsule. Yeah. Uyazibhakela yona. Awubikelela abantu batshela igama lakho sesihambe sesawufika egcine nazo uzobatshela igama lakho. Futhi ngeke ngasho ukuthi angunhlanhla madlala. Yeah, kahle ungwakamkhize. Kahle ngwakamkhize kodwa manje inkinga yami ubaba wami angimazi. Ngivezwe isibongo sama. And uyabatshela ukuthi kahle ngikubone ungangitshelile ukuthi ungwamkhize. Ngiyasho ukuthi hayi ubuntu omdala uvele wabuza ukuthi wafana kanje nabafana basekhaya. Yeah, ufana basekhaya. That is why bengithi kusamele ke silandelele ngoba ukuthi abantu bayafana abantu bakamkhize. Ebhuti mhlambe uwena uNkulunkulu wami bhuti kampela ozongisiza bhuti. Ukhumbule kahle sike sawubhalela wangaresponda bhuti. Sikhona nesithombe ukhona nesithombe sikababa wakho. Sikhona. Hawu uyadakwa ngamlanda fresh man. Sikhona bhuti. Angamlanda fresh mfethu abona manje sikhona bhuti. Angamlanda fresh bafu. Yabona lenkinga lena. Mina ngathi silande. Uyafana nami lo mzala. Silande. Yeah, usilande mina. Hawu ngiyasilanda. Facebook onamandla. Hawu ngiyasilanda uNkulunkulu. Mele usilande ngizolokhu ngizomthola. Manje yazini into eshayoledi manje. Kwamane kwaphikelela itime. Ewenza ezinye izinto waphuza nje wavela waphuza mfethu waphuza wenza into engayazi mfethu wathi engayazi. Stress. Washibiza seshayona le stress ukuthi lento abayenza mfethu. Le ukuthi badle imali yami nale ndoda yakhe. Bathenga imoto. Sengiyakuthola lokho abulawe yona le moto. Wajika abulawe yona le moto iyamudla lento iyamlimaza iyona le. Hayi ngoba uyazi razo yami anginayo inzondo yakhe kodwa mangimcabanga vele ukuthi Xhifi razo yami ngwa 92 na 30 bama na 31 mina ngivela ngibona ukuthi lo muntu udlala ngami yabona nje vele ukuthi Xhifi angimthandi. Hayi izolonga ngimthande mfethu yabo nje selo kwenzeka lento ungcono wakuthiwa wayihambe netime waliyeka isime sengibuye ngilifuna usezodla imali egazi lami mfethu nomunye umuntu mfethu akangitsheli yazi ngangixakeka beshintshana ngami mfethu belobe yakummeli wami ummeli wami kanti bafuna mangimbuza futhi ukuthi yini lento eyenziwa lana uthi hayi kahle ungenzeka uthole imali ngokulimala kwakho. Yeah. Uthi ngenzeka uthole imali ngokulimala kwakho. Saclaima zona. Kanti akasho ukuthi sebayiclaim. Nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi ndaba kawulalela umuntu omemezayo. Omemeza ngathi yakhalela ukuthi igula lika Jamal lichithekile. Awu nina bakambhudu ubomvu njengegazi. Weba futhi uyagula namhlanje. Umkhuhlane okubabe phansi impela uma ungizwa lokungihlenhlezi ungixolele. Noma ungizwa ngathi angikho emfuthweni angikho egiyeni. Okumkhuhlane kumteka njengebhola. Kodwa ke mawusubuke wezokwazi ukuthi ugcine ufikile lapha siyacela ugcindezele subscribe button, ugcindezela nebell yokubeka emathubeni kuma khona isiqephu sesiposayo. Uyothi uma ungena ngaphakathi ubusuyitholela isiqephu sangalelo suku. Sixolisa ngensizwa ebekumele ibuye for part 2 ngoba sibona sesiniphathelele insizwa. Bashawa isikhathi labantu utsholtha afike ngo9 umuntu azayifikele ngo12 so siyasithathela useduzane but sozama ukuthi kusasa sinibuyele no part 2 wakuba follow besikade sina izolo. Mina igama lami ngoprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kanongoma esigodini sakabho umthetho asohlangotheni amandlakazi sangincenga.